sinemvusankunzi ehlukahlukene sinemvusankunzi wethu yokuqala okuyimbiza njengoba ukale kangaka usho ukale kumuntu uyi1 uyawathatha nje njengoba unjena ufake ibhodlela lakhe nyane elincane ubhule for 20 minutes kodwa uqale ukuthi ukale ukuthi lamanzi lawa alingane 1 liter ubhule for 20 minutes emva kwaloko azobe sewehlile amanzi uma ngabe usubhuyilekile uzobe sokuyihafele ye1 liter ubekele eceleni uma ngabe seyipholile uzoshayela ekhanda hayi uzobona ke lapho kuyoma kuze kubuye uJesu kuzokuthi kophuma matras sibe nomunye umvusankunzi wethu lona ke uEde ABC lona upheki uthatha nje fresh milk ufake lona wonke njengoba nje uqale kumuntu uyi1 ufake wonke lona ku fresh milk mawuceda ushayele ekhanda mama ekhaya ajabule kube mnandi kuqine kungabi into ofetofo ngoba lo kuyalekelela ukuthi uma ngabe kuyama but akuqine ufuna ukuthi kume bese kuyaqina kubonakala ukuthi uyindoda size kulona ke manje umvusankunzi nawo kodwa lo ufake emdokweni ke lo ufake emdokweni lo mawufake emdokweni udle ungafaka ushukela kulo mdoko lo if unqela upheka umdoko ungasebenzisa amahewu ufake kumahewu then ushake together then uyaphuza 30 minutes before umcimbi sizokhala fake wonke njengoba kunje sibe nalona ke futhi okuqhatha ke manje uma ngabe konke lokubona ukuthi cha ngeke ukulekelele hona uthanda ukuthi uqhathe uyaqhatha ngalona lo wenzani awupheki ke lo uyawuthatha ufake amanzi abilayo bese uyawayeka lamanzi lawa uma ukale kube 2 liter mase wapholile amanzi sewawom bese uyathatha ke manje ujikela ngale uyaqhatha kuzolekelela ukuthi kuvuleke yonke lemithambo bese kuyaqina ushaya umfazi azakhali kuzokusuza impela nje kube amanzi phansi sibelekelana kulona ke omsopo lo uthatha isopo ke manje preferable isopo lenkomo uthatha isopo ke manje lona ufake wonke njengoba nje esopeni bese uyaphunga isopo lakho ukuze uzokwazi ukuthi uqine bese ukusekuseni yakutshela eminyango sibe nalona ke futhi wokukhotha lona ke abantu bakithi ngicela ukuthi niningizwe kahle ukhotha kancane njengoba nje mningi uthatha nje kancane nje ukhothe kancane hayi kakhulu ngoba kuyoma ukuze kuse bese ahambe naye akubaleka kushiye ngeke kumele kancane kangaka kancane sengisabe ukukhotha hayi ngeke ngikhothe mina ngiwani phela mina wakho uyakhotha kancane ngifuna ubonisa ukuthi kangakanani khotha kancane ukuthi kakhulu ngoba kwatha kwaze kweqa naye uzoma kuze kweqa ngazizwenza njani yebona sibeke nalona ke okugcobisa ke lo okugcobisa uyawuthatha nje uthatha ivaseline uyapply kancane bese uyenza kanje kancane ivaseline bese ufaka umuno wakho la phakathi ufaka umuno kanje la phakathi yabona uyastika bese uthi bese uyagcobisa lapha ethulisini lakho ngithi kuyoma into engasuka umphansi so ngisitholele nawe imvusankunzi ihlokahlukene eminingi ayibizi kakhulu only 75 rand lo muhle ngani noma ngabe ubaba wakho yena akasibona nenkinga noma yena akafuni ngamukela ukuthi unenkinga uyawuthatha njengomuntu wesifazana ugcobisa ivaseline la ezandleni bese ufake kancane la uhlikihle konke levaseline bese uyambamba isisweni sakhe sangasese kuba ngathi uyamdlalisa faka isandla sakho uzobona yena sekushubile bese ke ziyakhala na ujabule ungathi inkinga yakhe nosho nishadile inkinga kuseyakhe nalo futhi uma ngabe yena akafuni ukukhotha mkhothise wena thatha nje into ethandayo uvuvuzele nomuthi phezulu umixe kahle ufake ispoon usiphili ngicela ukhothe ungithastele lento ukuthi njani maka ithastile lo muthi lo phakathi unuthuli vala umlomo uzobona ngayo naye uzobona ngayo amangalo nokuthi kwenziwani uyabona so inkinga ngasixazulula etholakala lemithi you can place your order emanambeni 0788922264